Ishaye nyengelezi ivukane idume kahle kanje. Awubashaye nyengelezi ivukane idume kahle kanje. Uyababona unyengelezi ivukane idume kahle kanje. Emaqonqo bayangazi ivukane idume kahle kanje. Inkanyezi bayangazi ivukane idume kahle kanje. Emkhambathini bayangazi ivukane idume kahle kanje. Yewelakithi emzimkhulu bayazi ivukane idume kahle kanje. Awubashaye mfana thwalo wezitha sibashaye mfana ivukane idume kahle kanje. Angikaze ngiyibone mina sindaba emnquma sibashaye ngisho ivukane idume kahle kanje. Akushayelezi wena msondeza shaya abafana vukane mfana wamanga ngibone Shit! Shiyakhonya inyengelezi oduma ekuseni ngovivi esito obhale ngemuva ubona izintombi zamoyisela. Ehhe. Umabhasi emzimkhulu kadumisa isigodi engiqhama kona mina ntanga zamashiya. Bathi uswidi obhale uswidi lo mkhulu lo bhale ngemuva ubona izintombi zamoyisela. Bathi uKing Swidi abamazinyo. Ngena lezi indaba nje ntanga zamashinga ngihleli kubhazabhaza le studio ngilaya Mastic eMlaba Village. Lapho-ke la ngibaqhaza khona. The cofoza lapho mfamemela cofoza wegama cofoza ebusuku cofoza wegwekazi. Ngifuna ukushaya lezi zinto ade zangilindi. Lamanqamu nje namhlanje. Awuthi ngithathe lensizwe engiphetheke. Mncane umfana baye bebuze labo othanda indaba zabantu. Bethi ngenzelezi. Ulokuthi umphathi umfana omncane kangaka yebo umphathi wami. Ungakwenza nje lokho akwenzile yena. Ngiphendula wena. Mthandi weindaba. Lalela ngitshela uba. Unkosinathi umfo kaLuthuli, umuntu emkhulu ubungani nosele. Uye lophethe mina. Bese ngibonga bongani umfo kaMchunu. Naye ulaya amastiki. Nkazimulo umfo kaBusana. Khulubezi umfo kaNgeme eNkandla. Umeya umfo kaNkosi oBongolo. Udubula ngefesi umfo kaMbatha emsini. Ese ngibonga induna yensizwa uMagonkoza. Umfo kaNgcongo eMbumbulu. Umpothopoto. Umlanda phasi le Mtubatuba. Ngithi sengivala ngivale ngenkunzi endala yangakwethu edumile edume kakhulu kule FM. Uline 4 mfo waRhatshela. Uyu makhulukhulu. Athe ingoma yami esidudle engalala ngenayo ngavuka sekunango nje kuse yasigcwele izwe lonke ngoba evunywe yiyo lensizwe edumile. Ivunywe uline 4 wakamthimkhulu washo kanjena. Ithe hoyeka lapho ma 10 10 ihlabana amalunda mfana kade sagcinana vele sangakwethu siyazenze nje masekhumntana. Hayi bafana bakithi ngiqonde egadla ngiqonde inkulumo nanxushunxushu angivale khona la. Iyo lo njani? Ivukane kahle kanje. Ashaye nyengelezi. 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 Ivukane kahle kanje. Ashaye nyengelezi.